Yiso leso sikhathi na kanjani ayigeji isibhukebhuke sentokazi ngikubingelele mbukeli lapho ngasekhaya ubingelelo siteteleke intokazi yakwaNdlovu phansi eMelmoti esigodini sendaba zegudu phela ngikubingelela bukhoma kwisiteteleke media uhlelo ingonyuluka namhlanje sibheke eLamonti asazi yozala Nkomoni sibhalele owami uthi inkulu inkinga ingaka siteteleke teteleka nami ke ntokazi siyoza ukuthi singalungisa kanjani singenza kanjani ukuya phambili ukuze kuphume isombululo okwakho ukuthi usho kanye nami uthi asambe mbukeli ngiyababingelela ababukeli igama lami nguNompumelelo ngiqhamuka eNtuzuma ngibhalelela usiteteleke ukuthi icela ungisize ukuthi ngihambe ngiyolungisa udaba lo ngisanda kuthola ukuthi umalume ahlahla selahlekele for unyaka wonke but kunomuntu kade ehola imali yakhe so ngisanda ukuthola lokho ngase ngabhalela usiteteleke ukuthi icela ungisize ukuthi sihambe siyokulo muntu ukuze ikhadi livaleke. Unomuntu ongilethela ikhaya ngithi ngoba ngiyichaza nje ayizukuza kuyizoza kimi ke ngiyichaze ukuze uzongiunderstand. Igama lami ngusiteteleke ngakwaNdlovu Sibonga. Ngisuka ngaphansi kwesiteteleke media uhlelo ingonyuluka. Ingonyuluka. Unomuntu osibhalele. Wathi asize kuwe ufisa ukuba nenkulumo thizeni nawe nihlale phansi ngoba uke weza kuwe phambilini. Wazama ukukhulumisana nawe kodwa nangafika esixazululweni. Yingakho esedecide Wesiyami ngizocela ungilinde ngiqhubeke. Yingakho esedecide ukuthi akabize mina ngingenelele kulolu daba nginihlalise phansi niphume nesombululo ngoba izintsola zibekile egameni lakho zibucayi ngalendlela eyisimanga. Engangokuba uyafana nomuntu onecala ngodaba oluthile. Angazi ke noma uzofisa ukuthi ngilikhulume la phambi kwawo wonke umuntu noma uzokwazi ukunginikeza ispace sokuthi ngikwazi ukukhuluma nawe bese ngilanda lo muntu okuwuyo ongilethe la ofisa ukukhuluma nawe noma ofisa sikhulume nani nobabili nikhona kungaze kube lento iyakhula iphume esandleni. Ayibadinga abanye abantu idinga wena nalowo muntu ngaphandle wena mawubadinga labo bantu ngilethele yena ngicela lapha semotweni. Yabo lento le sengizengathuka nami ngithi sikanjani anginankinga usisi uze ngendaba kabhuti wakhe No uyayi-understand. Ikhathi lela khuluma ngalo Imake bhuti wami angizile mina ukuzofuna ikhadi. Sengicela ungayenzi lento Angizile mina ukuzofuna ikhadi uyangizwa angizile mina ukuzofuna ikhadi kodwa ngizofuna ukukhuluma nawe. Hey, don't even try. Don't even try. Hello mekhamphasi. Telling you, don't even try. Mekhamphasi ozalani. Hayi. Angangisabisi lo lokho ithole obhuti. Don't even try man. Obhuti. Celani mina bobhuti, celani mina. Sim. Because thina sibuye police station we've got right yokulandela lo muntu uzosinikeza yini yena ngoba ehamba masilahlekelwe uyena sizomthatha phi thina. Lo muntu asilwi naye sifuna ukukhuluma naye kuphela because kunomuntu olahlekile egameni lakhe Ngeke ngibambe ngebani. Hey. Hayi. Sabise. Yabo mina labafethu lami anginandaba nabo. Asikusabisi. I can prove them wrong mina now. Asikusabisi. Yafuna ukubona. Kodwa kuney'nsolo. Ungivimba bafethu. Asiyi.
Hey, wena manje uthi ungivimba wena manje. Hey, ungangivimba wena. Yabo twenzani? Angithi yabo twenzani? Uyalwa nje nami angithi umotho yalo manje. Yakho kamera yakho nje. Ishaye. Hey, wena. Hey, yazi ingaphuma la. Hey, asina ke. Unless babengena ngenkani Awenzi ngicabanga sekhipha ibhamu nani ungayenzi. Awusekhipha sikiphelani isibamba phakathi phakathi kanje. Angasikiphi bafethu. Sesegcina abantu lana. Hey, kisumama futhi. Amen. Sanibonga sikiphi isibamba. Basikiphi isibamba phakathi fethu. Ushawuba. Yabona mfethu lo uyazi uthi wenze nobebaleka nje mina buya masikhulume nawo sizokhuluma nathi Okay, mina ngoba bafethu umuzo umuntu lo. Umuzo umuntu. Oh, manje. Ubuyele ngale bafethu ngale ngale. Phansi bese siyayikhuluma ila avuke khona ngolaka ke. Ila avuke khona ngolaka. Ngifeza ichaza kahle lapho futhi bebekhona. Bengingali. Kodwa ngaphathi utethe wasuka weza ngala oyedwa wala bafethu aqala wambamba. Uthe mfethu Ima masiswami, amasiswami ima. Abona athi amesuka ukushuthi lapha ngisafuni. Ilungelo lapho lambamba angithi bekhuluma nawe. Bambambelana. Bambambelana. Akhuluma bobabili. Bambambelana uneright lo plan. Ngoba senza njalo shuthi usetshenziswa ukuthi akafuni ke shuthi kumele nemiyekeni. Njengamanje ubusiyambona. Angithi uyabona njengamanje usukuthini. Bethani nihambe lo bangafuni. Akasekho nalapho. Akafuni bekhona lento. Akasekho nalapho. Uzobuya umthole othi ngamanje useka nje nibadala naye mdala. Ngide kanje uvala amakhamera uzomthola. ngathi angathi noma ngikhulume nawe la noma uzonika yini isikhathi esi private ukuthi siphumele eceleni. Isikhathi private Ngicela ilanga angangabanga sangiphendula khona. Wathi isandla ngayishela ukuthi ngoba ethi yena ukuthi uyangibiza uzokhuluma naye ngani. Uyazi ukuthi ngizokhuluma naye ngani. Kone nangu lo sisi siyabaleka bafethu. Inade kwalonto Ngiyaqala phela sisi bekade ngilalela. Kwalanda usisi. Nithe manje landa usisi. No, uthe wena mawulanda usisi wabethu ukhambathi uyayiqala indaba wabuthi wena hayi wafika nathi ukhambathi hayi asambeni ke. Shithi bebiza. Mayihamba pho bambambelana laba banalo ilungelo ukuthi bambambe. Ithi formation of character le wrong nto njengoba bezongibamba nami. Wrong nto. Ngiyangibamba manje manje. Uthi tela ningafuni. Bambelana nimbambelana. Njengamanje khipha isibhamu phakathini. Njengamanje khipha isibhamu enganeni. Khipha isibhamu senganeni. Kuzomela ezena azoxolisa kwena then masishika mase nizama ukuthi sesingaqhubeka yiselikhuluma nobabili abaphuma abanye
Mina ngikwazi ukusala naye insizwa. Ngeke nenze nobabili nizoma ngama amela phana abuze nikhulumisa hayi camera asho mayisa afuni then you guys close simple masiyaxolisa kulento ayenzile simple Exactly. kungabe khona icamera because engayifuni leyo camera Ngoba phela sifuna understand ngoba silathi sibheke nangu stetele. Wena ngoba ngibubisa wena ngempela njalo. ubuza mina futhi hayi isimoya baba zele Yazikwenzakalani sisi? Yabo lo mfana abathi ngiyamkholela mina. Ubekholelwa yimina ungiwa yimina. Okay. Yayizwa lo njengamanje ngakhokha zonke into zakhe. Isho ngisho kwi-account yami. Yes. Ngiyamkhokhela kacebo lethu. Okay. Babemfake i-protection order bona bemxoshile khona lapha yayizwa Okay, lo. yes. Yabo njengamanje ikhathi nginikeze ingane yakhe. Okay. Umunikeza Ulindo ngicela siyifonele ingane yakhe. Wayinikeza ingane yakhe wayilingavalwa kwasasa ukungcola. Alivalwe phela. Uthe uyolivala nje. Akasitsheli thina ukuthi Yabona ukuthi unamanga. Sisizona uyolivala ama-conversation ami naye. Lesifoni yami. ngaphandle noma ngaphakathi mina bengifuna lonto because at the end of the day uma ngilalela isadeli lodwa ngikhipha uzobona sengathithi ngimamazile Yazi ngifuna sisi. Ngifuna uwabona ama-conversation ami esikhuluma nayo sisi. Okay. Wathi uyakwasasa uyovala ngathi mina good luck. Okay uthi-ke ukhala ngokuthi izinto zakhe like aboma-ID ezimvumelayo ukuthi azivale zisele ngakuwena Wathi ingakho ngifuna ubone. ngiyacela ukukubona phela ngani ukubona angani Wathi kumina usenakho konke kukuyena. Okay bhuti wami lalela-ke isizathu esenza ukuthi ngingathathi uhlangothi lukasisi ngikhiphe lona ngoba luthinta igama lakho yingoba bengifuna ukuzwa leli sayidi osungitshela lona manje Wesisi yazi mina ngitshela. Yabo usisi lo sakhuluma naye kahle ukuqala. Yes. Wathi kumina okay uzoyithatha nginikeze ubani umalume wakhe. Yes. Yayizwa lo. Yes. Yazi wathi usisi ebalo wathi ngicela ungamnikezi because uthi akafuni ungena endabeni. Yayizwa lo. Okay yes Yayizwa lo. Yeah. Yazi athi mina yazi into engizoyenza ngizonikeza ingane kaBhapazi. yeah Lo akazali uBhapazi. yes Yayizwa lo. Yeah. She's I think ufana njengobani angazi. Umshana. Yayizwa lo. Yes. Mina umalume wakhe nanga 1 2 3 stairs ungafika kusona Yes. ikubo. Okay. Yayizwa lona. Yes. Bazophika ingane kaBhapazi. Okay. Yayizwa lona. Enibhapazi bamxosha lapha. Bambopha phansi kuyimanje une protection order afika ishiya la kumina. Wathi comfort ngoba uwena. Ngisho ubhuti wakhe umalume wakhe lo wamtshela wathi comfort uyena owenza zonke izinto. Okay. Mina yazi ngicakwa yini? Yes. Uthe uyakasasa uyolivala. Nayi conversation. Uma fika-ke kusiteteleka akasho ukuthi nifike to i-agreement ethi alivalwe and akasho ukuthi ninemizamo eniyizamayo ukuthi nimthole ubhuti ukuthi ukuphi nendawo Yabo kumanje mina mfethu ihlezi mina ngihamba yonke indawo makuthiwa ukephi yayizwa lonto. yes Ngifuna ukuvulela yona ama-conversation ami ngathi mina ngeke ngimblokhe futhi ngoba manje angifuni into ezingilokhuzela yayibona. ezizokulandela ngelinye ilanga kube ngathi you are protecting wena ngasamthing nigcine nini ukumbona efika noma nigcine nini uBhapazi ukumbona unyaka wonke lahlekile. ikhona imizamo ethile nike nayo izamo Police station ungaya khona bazofika bakutshela ukuthi uComfort uyena ohlezi enza i-follow up. Police station mina ku-Facebook mina kade ngimfakile. umfuni Ngithi ukuthi ulahlekile ombonayo please akathintane nami. sis ubemzama ukumcinga uyasho ubhuti uthi ubezama ukumcinga ngendlela achaza ngathi even e-police station they know him ukuthi uyena Case number ngaze ngamsendela yona wasendelwa uPhumzile. Zanginezwa. uPhumzile wakunikeza ngathi mina nginikeza i-case number. Usufaka amagama abantu malumkhamfathi. Ngitshela ukuthi kukhona wasekhaya owasukuma ngoba ngingazi ukuthi ngingahamba ngimuphi umnyango. Wawuyena wavula i-case. Yathi engiyanyisayo. Iyothi into engiyanyisayo. Nalaba fethu bangathatha ama-chance njengoba befihla ubuso mhlawumbe kanjani. Mina ngingenza mina vele kumoshakale yonke lento Udam la. asizange And yazi mina ngitshela. These two people ngeke bangenze fuck all. I'll tell you one thing. Ngeke bangenze lutho mina. into ebengiyifuna mina ukuthi Ngifuna ukuvezela i-proof. asingakhiphi into enegama lakho ungazange wayiphendulela kanti kuphi wena ongaku-understand kuloko
Because wena ube ingane yaphapaza Uma nayo ingane yaphapaza lapho. nayo icela ukuthi ngimnike u-loudspeaker. Bolo bhuti. Oh, ifake glass. Uyaphila. Ngikhona nami. Ukhuluma noSteteleko yazi. NgingokwaNdlovu Isibongo. Sifikela ngodaba oluthinta ubaba wakho, ubuthinta ubaba wakho. Seza kumuntu obekwa izinsolo zokuthi ikhadi likuyena. Even iID kababu wakho ikuyena. Ngimuzwe kanjani ke mina? Futhi ngimuzwe kanjani ke mina? Ngicela ukukuphindela mfethu ngoba ngikuzwe yes. So size kuyo ukuthi yena ungumuntu ongamcingi ubaba wakho njengoba kuthiwa ulahlekile nje. Ngoba engamcingi kwagcina yebo futhi. Yebo. Ngiyakuzwa. Okay. Uyakhuluma ngicela simlalele. Yes. Oh uyena umuntu owagcina emamukela sebemxoshile bona. Okay. Yes, ngiyakulalela bhuti. Okay. Yazi ngitafika lokho bebeka baphume. Okay, bhuti ngicela wehlisa. Yazi layisha ba, layisha 16. Umoya. Yebo bhuti ngikulalela. Hambe mcinga. Okay. Angawehlisa umoya manje mfethu yazi. Ngiyaqolisa bese uziphisa ikamera yakho yazi mfethu. Ukudinga nami yethu. Yebo bhuti. Yebo. Yes. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Yes. Ngiyakuzwa. Okay. Ube esevuma ubhuti ukuthi okungona lize kuwena ngoba bayamkhulumisa. Ngithi ubhuti besethi ke okungona kalibuyisele ngakuwena izinto zika baba wakho ngoba kulandelwe ukukhuluma. Yebo bhuti. Okay, no kulungile mfethu kuzwakele okwesakohla ngothi lakho siyabonga kakhulu. Ngibambela ngedwimpi. Alright. Cela ungcimela. Okay, ngicela ukukhuluma nawe. Uthi ubhuti lo okuwuye okade simfone ekhuluma efonini. Uthi nguwena umuntu obukade uzithupha ngokuthi ulandelele ama-police station. Lengakutshelanga yini. Yeba ngiyazi ngiqala ngawo. Usho njalo yena. Uthi nguwena umuntu obumcinga ngemali yakho uhamba wehlweni kuma-police station. Ungamtholi kodwa uzama ukuthola i-feedback ukuthi bona sebehambe bafika kuphi. Abakaze bamfuna. Ilento ayishoyo uthi protection order eniyivulile nina nabophisa ubaba wakhe ekubeni nisazi isimo sakhe ukuthi uphila kanjani akaphilile. Wahamba umfowethu wayereporta lonto afika amaphoyisa ekhaya eNtuzweni. Ahlalisa phansi athi ngani ubaba wakho nobaba wakho omncane hlalani phansi nikhulume lento ngoba asikwazi ukumbophisa. Ufike nayo kodwa i-protection order kuphuma. Akazi ayikho i-protocol iphuma. Lela wafika nayo phela ngangengithatha. Ekhombisa yona. Yayizo lona. Yes. Yawo mina ngitshela ikhadi ngangizolinikeza yena. Okay. But ngesimo sokuthi sengizwa inkulumo ihamba ngendlela. Nalento ayiphethe. Yabo nje wathi ngithi mina ngifuna ukukubonisa inkulumo yami naye. Yes. Ethi yena uyolivala ngathi mina good luck uzivala. Ngahluleka cause angithi wena onesitifiketi ngakucela ngathi wena wangishuthela nje wangivezela isitifiketi. Asigxibiziwe kana kugxibiziwe. Yezwa sisi wangishuthela wathi yena usenayo isitifiketi nelokhuza ne-ID code. Uyozivala ngathi mina good luck. Enganazi isigxibizo fanele ugxibise. Mina ngiyakutshela namanje ikhadi likumfana wakhe. Hambeni usho njalo ukuze lokho mamstetele ukuthi hambeni likhadi into recent. Uthi Ufana uthola lenyanga ikhadi. I think nganoma amasonto nayo adlule yes. usho kanjalo Ngicela izinto zakacebo lethu ngibuye ngizize ngamina.
zamalume. Yabo lo ngikhokhela acebo lethi mina. Sifike ngomcima mina ilokhuzanana beneficiary yayizwa lo ukuyena ngimkhapha yayizwa lo Leli copy. into engabe yayisho sisi ngabe uthi angihambe ngomcima mase emvulela kabusha yena wehlalene ngamkhapha Anginalutho yakhe, anginakho. Awukade ungisendela nje. Ngoba kwase kufika ukwethu lo ongahlali. Ungisendelile nje. Wathi manje masathi kanalutho ungisendelile nje. Ukwethu lo ongahlali la wabheka izinto zakhe ubhuti wakhe lo ongale wambikela ngithi ngokuthi uyazi yonke into. Wafika futhi wamtshela futhi. Yes, wafika wamtshela wathi lalela. Mina ayithi ngizoyikhuluma uComfort ngiyazi ukuthi uyena kade sisiza umfowethu lo. Okay. Njengamanje igama lithi igama njengamanje. Akukho wrong lokho. Ingakho bomsiza ngoba ikhadi lakhe behlala kuyena. Ngakhulume naye uzokunikeza ithuba lokuthi akhulume. Yazi siwami, wento engabe yayenza ngabe unaka impilo yakho. Phela. Because vela unandaba noPapazi. Uyayizwa lo nto. Unesikhathi esikanani ehlala nawe mfethu? uPapazi mina solokhu axoshwa eNtuzuma, bemxosha bona. Namxosha kumuphi unyaka eNtuzuma? Wayihambela kumuphi unyaka? Nini? Namhlanje uzohlupheka namhlanje. Uzohlupheka namhlanje. From 2018 to 2024 behlala la. Oh, from 2018 to 2020. Behlala lapha ekhaya kaBajezi. Okay. Beningakaze nimcini. Okay. Ngoba all along bekitshela ukuthi la ekhona la noma ukuthuke unekhadi lakhe aliholayo. Ukhulile uPapazi ongayitshela ukuthi la ekhona ezintabeni at least ikhadi lakhe likuyena. Hey niyawathanda amafa. Hayi ngiright mina. Niyawathanda amafa. Uthi uyasebenza ngaba uzwenze ngisho amalifu wena ulove emsebenzini. Lonto yangihlupha ukuthi kanjani umalume wami usuthi you like it or not ngeke uyinuke. Ayitholi ithole umalume Khaphela. Like it or not ngeke uyithole. Malume ukuyithole okwenzile njengoba kakhulu receive imali. Athi ubudlaleleni umasingcwabisane. Ngicela ungibeleke izinto zamasingcwabisane. Bese siyavala ikhadi ngoba kurong ukuthi uthole ikhadi lomuntu ongeke eduze. Yaqala ke inkinga ke ikhadi laqala la yakulinda. La uJubjub manje. Bahlulekile laba la uJubjub. Uqale lento ukuthi ayikubukele kanje ngoba nakhona sengisukumile. Yabona. Last year wayithwa embheka ngezwe ukuthi ayusema bridge ngathi mathu uthola ke abamlethanga ngani umuntu kadokotela bese ngamisa lesama respect eyolapha. Okay. Mutwami ngicela ukubuza. Yasi sina ngithanda nina sekucela ukuprotecta wena la. Okay. Yabo sis lo she's too much nice. Okay. Ngesikhathi esengakuwena ngithi abantu abadala basekhaya they were okay ngalo. Yes. Bebe right. Bebengenankinga. Uthi yazi ubengazi yena. Because vele ukade umxosha ngithi yezwa lo nto. Mina kodwa but ama family members amanye they were right. They know abanankinga. Baxoshwa yimina malume Khaphela. Mina yazi ngitshele umfesi lo imina bengimenzela iglosa njengamanje ngizobona kuyimina manje futhi engilokhuza ngemali yakhe eholayo ngemali yakhe akasasa hayiyakho udla ama drugs ngemali yakhe mina ngemali yakhe zonke izikweletu zakhe angakutshela ngisho umalume wakhe masingeke sisekela manje ngikhokhela zonke ngoba yazi ngenzelani umngane wami wakhula nami asikhulumi ngomuntu nje mhlawumbe mhlathi ngiyambhayizisa uma ngimenza njalo mina kahle ngitshelekisa ngemali mina uyayizwa lo nto into engenza ngitshelekisa ngemali mina uyayizwa lo nto but kodwa ke usisi lo uqhamuke last week esezokhuluma lezi zinto ayikhulumayo uyayizwa lo nto yawa umalume wami usihambe for manje after how many years ingolo la into abenayo khona ngithethe unemali zakhe nekhadi lakhe kanti lihleli kuwena umndeni wakhe uright ngalokho bona bebengamthingi cela ukubuza ke sisi ngibe wrong ukuthi nginikeze ingane yakhe yazi ubani mina awuyazi naye akakwazi nje usitha uyena wala naye akakwazi mina anginandaba nokuthi phela namavezandlela ndaziwa ababenza baziwa Kosamthu ukukhuluma nawe phela hayi mina kuyanginyanyisa lo ngicela ukukhuluma nawe usuqedile sezikhuluma futhi sengiqedile ngicela ukuhlonipha mfethu sengiqedile bro ayisekho into engizoyikhuluma njengamanje siyabonga ke yaqela nje njani manithanda ipolice station lapha mawukhupha abantu ngene Google izokutshengisa isikiphi ipolice station yaseLamontville if kudingeka ukuthi kuvulwe icala lokuthi kuboshwa uComfort Nzama awukwazi phela ukuboshwa ungenayo into ephatheka kathu akisimanje ngenzela lokho waye ugijimisa uboshwa ngamtshela kwaseqaleni hamba olivala uthe uyolivala nje yenza phela izinto zakhe awukwazi ukuthatha ukade ungisendela wena iCopy lelokhuzana yasi sibuthi manje sentini wakho la ngisawuda nokuyibona le ayizolo track to engadeni kaTrevor lesingayazi ekhaya kamnandi kanjani nami nginama record mina from ekhaya ufika on Friday ukuze si-avoid lezi makho yonke uthola ndaba copy nangoma record bengibona ukuthi
uma kuukuthi izinto zakhe zikundodana wakhe like i-ID nayo yonke into nekhadi ngicela akuthathe yabo la izinto lezi engisendele kasasa eshutha kasasa yezwa lona eyozama ukuvala ikhadi yezwa lona ngifuna ukuveza isithombe salezi zinto lezi ama-copy zonke lezi zinto yezwa lona yes wathi ufuna kwenziwa i-DNA yengane lo mfana lo ngimnikeza izinto okay kusho yena angisabona but ayikho into ezokhulunywa nengane till ushaye i-DNA okay all right imake bhuti wami nansi ke bafethu wazwani moshela isikhathi senu yazi imake bhuti wami nacishe nalimala nani ningazi ngicela ungilalela ngoba sengifuna ukuhamba sewungilalelile lawo nginika isikhathi sakho ngiyabonga kakhulu kuloko nansi ke into engiconcern ngayo mina uthi umthetho kwasasa noma kwisondlo sikahulumeni imali yomnikazi ngizocela ukufakela kuyona ke into yomthetho womuntu olahlekile ohola into yakasasa ithini exactly ithi into yakasasa umuntu onolungelo lokuvala imali yomuntu yes umuntu ohlobene naye angithi isibongo sakhe asifani sabhabhazi sengiza mina ngithi kuthenini ke angithi unengane yakhe anginikeze yona nginikeze yakaba isibongo ingane yakhe yakaba isibongo ingane yakhe ngithi mina njengoba wena ukwazi ukuba in communication nabantu bakubo kwabhabhasa abadala njengoba usho ukuthi kunesihlobo sakhe singali yakhe ubhuti wakhe I think iyona ndlela right ukuthi akuye uyena lowo muntu wakubo ayoyibamba noma ayocela ukuthi ayivale bese uma senimtholile nizophinde futhi bebuyele beyoyikhulula ilonto engishoyo mina to avoid umsindo communicate nalo wamalume ngoba mina niya understandana yazi ngazenzani mina yeah ngamkhulula ngathi nasisi mofuna ukuyivala hambe kanjani ngoba awukade uchaza wena manje malume mususenza njalo nami ngakho aba right ukuze kube yibona bahamba lekhuluma naye ingane manje ubaba wakho ubekholelwa yini but njengamanje kwaqhamuka lesimo kanje ngicela ukuqhelelanisa uphume kuyona yabo la masikuthiwa unathatha isikhathi sakho ufunda onke ngenhlanhla ngwadilithanga ngathi ngifuna ukuthi noma ngabe kuthiwa kwenzakalani uyayizwa lona ngibe nobufakazi yes it's fine ukuthi nalokho yabo njengamanje befuna ukuyolivala akahamba ayolivala anginankinga akakwazi ukulivala ngoba kanazo akakhohlweke phela okusho ukuthi ke mina ngicelayo ngoba you are in communication nalabo bantu abadala sengikhuluma ngalabantu abadala abakubo okungcono awukubonisane nabo ke yebo siwenza ngenye indlela sesuke wenza ngenye indlela yini otherwise mina bengenankinga sesuke wenza ngenye indlela futhi ke uzozafe futhi ingenzekanga lokho akufuthayo okay uzozafe I'm telling you mina ngikutshela lento engitshela yona ukuthi mina njengamanje wena sisi asikubizwa ngowena ngeke nawe sisi uthande ukuthi kube khona umuntu othi yena uyayilokhuza imali kababa wakho wena ukhona mase fika isethi okay ngicela ukunikeza wena ke lento masithini akuyona ingane yakhe phela one bambopha ngithi papa yayizolo uphume ejele yayizolo mina ngithi akahamba ayolivala ngale ndlela ezozivala ngayo but I'm telling you one thing kumele kwakhona into eyenzakalayo lavaleka ngendlela engekho right bopha wona ama-official kodwa ngithi uyazi ukuthi ikhadi lakho sasalisiyilifa ilento engishoyo imali yakho sasikhishela ukuthi ayisize umnikazi walo mina ngifisayo ngifisa ukuthi ningitholeleni urong imali inikeza ingane yakhe akusiyi alinalo ilungelo lokuthi nayo ingayidla kumele ithole usebenza ifidla imali zayo hayi imali zomuntu ongekho understand le nto ngisho manje ke Facebook baqhamuka manje bezoba concern ngayo okay nami nginaleyo question kodwa njengamanje mina iminyaka watshela iminyaka ukuthi isikhathi esingakanani thina isikhathi esingakanani ngingachaza yazi inkinga inani imali ayikho nemali ngingachaza lapho yabo nje bethu uyasebenza akaqhubeka nomsebenzi wakhe akhohlwe ezinye izinto mina angifuni ukuthi vele lize liye nakuyena mina ngifuna lisebenzele izidingo zomnikazi wakhe yazi manje sebenza kanjani ke manje ayikho into engizoyikhuluma naye okay ngoba utshengisile ukuthi yena
inhliziyo yakhe ilapha emalini mina nginandaba mina njengoba nje ngiyakutshela ngemali mina nginikeza abantu imali la serious hayi indaba ukuthini kanjani hayi ukuthi ngisuwele nginayo imali okay ke bhuti wami kulungile ngiyabonga isikhathi sakho akanoma usystem ubhuti kodwa lokho ukukhona lokho okay yayizwa lona okay ngiyabonga isikhathi sakho ngiyabonga ukungihlonipha ngiyabonga ukungilalela oh okay kulungile ngiya understand imoya yaphakama kodwa ebengifisa ukukucacisa uStetelegu bengazili ukuzokulwisa uStetelegu ubengazili yabo indlela eqhanyuke ngayo yabo ngitshela lo mfana lo mfana lo hlamba abantu akabazi I'm telling you akabazi abantu lo mina mase ninginikeze manje naye la ngimtshengisa ukuthi abantu banjani now no tomorrow manje lalela ke bhuti wami okay ke bhuti wami yabo manje ninginikeze lelo thuba manje lo uphinde ngichaze fucking asshole ngicela uphinde ngichaze ngifuna ukukhuluma nawe uStetelegu ubengazili ukuzokulwisa into ebengifuna angizokungakwazi wafuka wathola manje angithi yingakho ke bengizokunika isikhathi sakho ukuthi nawe zidefend usho okwaziyo ngingakhiphi udaba ongesiyilo noma lungaphelele angithi usuqedile ikhuluma yes sengimele ngikuchaze ukuthi besingazili ukuzokulwisa besingazange ukuzona besizofisa ukuzwa uhlangothi lwakho neyintolo bekwezona ukuthi uyazazi yini wase uyasicacisela ke mfethu sisithelele one lephawuyazi kufanele ninikeze abafethu laba abagadayo advice sibangasheshe ba-act angithi ukuthi bangishufuthe ngespray kodwa ubufuna ukungishaya ima wo sisi angisazi manje bengifuna ukushaya ngikushayile ukusha nje bekumele ngenze njani mina wo kodwa sengifuna ukutshela abafethu laba anginandaba nalo sihlama lo uma laba bafethu laba bowu2 yayizwa lona laba bafethu umsebenzi wabo protector wena yayizwa lona but abanga-act awuzothi sikhipha isibhamu lo hayi ukuthi isibhamu mhlawumbe siyasathwa mina ngitshele ngichazele ngami-ke yabo isibhamu mina kufanele ukuthi ukhiphe usilame entshisa akunandaba ngifika wena ngqo nawe ukuthola usiphethe isibhamu mina futhi anginandaba futhi mina kwayimanje kwayibona futhi kwabatshela futhi ngibadikise manje mina sho ukuthi phela wena usuzosilwisa kahle kahle usukhombisa ukuthi thina sizele ukuzona yazi ngitshela ukuthi wena ususiphuvela leyo ukuthi ngeke bafike ngisho ekhoneni okay ngeke bafike ngisho ekhoneni nasivalele ngiyakutshela ukuthi mina kodwa ngeke bafike ngisho ekhoneni mase kuthiwa yabo mina ngihloniphani yazi ngihloniphani ngihlonipha i-approach yakho exactly yayizwa lona kodwa njengamanje ngisabisa ngokuthi ngeke sidlule sengiyasho ukuthiwa bayenzile lento ade mhlawumbe ngiyenza bebengeke buka uma ngavuka ethuneni bebengeke okay mina ngiyakutshela lo ulesha 16 yayizwa lona yabo lo 16 wakho bezoshaya mhlawumbe into yokuqala fanele shaya emoyeni yabo ngikutshela yabo njengamanje nambe noba ngumsinde emdlini wedlozi laphayana thina first claim bani sipophe nina first pophe nina nambe lapha noba ngumsinde emdlini wedlozi yayizwa lona nakhipha isikhali phambi komuzi wedlozi yayizwa lona thina siyahlonipha-ke thina amadlozi Wasami ngicela ukukhuluma nobhuti ngicela ungakhulumi nani kodwa ngicela ukuze abantu bakho ngoba mina ngizokhuluma nawe angizili ukuzokhuluma nawe angizayizwa phela ngisho ngiyayizwa lento eshoyo but njengamanje mina angikhulumi yazi ngitshele mina lo yazi ingane le manje ngiqala ukuyazi manje ngithi yakabhabhazi ungamazi olalo kodwa ubhuti wakho kumazi ubhuti kumazi khona umngani wami yes ngichasa ngisho lo ngaya lo ngesiwuye umngani wakho ngiyabazi bonke abantu bakubo yes but khona ubungayazi yena bengingamazi usisi wakhe-ke lo usefonini sawubona sisi unjani ngiyaphila ngizothi ufundisa ukukhuluma nami uthi ufuna ukukhuluma nawe eCapitec nami uthi usacela ukukhuluma noCapitec kuqala Nizolikhokha kanjani utshwala bami anginandaba ngani hey manje manje hey
manje ipolisa manje. Yabo nami sengilahlekele mangento Sengiyabuza manje ukuthi singaqhubeka indaba. Singaqhubeka indaba. Laba abanye bangena njengamanje mfethu into ezokwenzeka njengamanje ukuthi bafethu baxolise ngabaphethu and ekuxoliseni kwabo hayi uhlamba baxosela ngoba bese bafuna ukukhuluma yonke ngitshela mina mhlawumbe singadala lento engiyishoyo mina njengamanje masiyolunguza abantu emgaqweni sasivaliwe no una credit. And the ubuhlungu ngifika ngihlale kahle nomndeni wami seqhama sengizokuzwa kanjani ayizwa yona. Yonke le nto ngifakela amehlo manje ayizwa yona. Ngekho mina okuwrong engifuna mhlawumbe kwenzekile ukuthi ame kanjani because ayikho ngenze ukuthi uthathe ikhathi nginikeze angithi bhuti wami uzokhumbula kahle ngisho ngathi ngiyacela ukuthi siye endaweni engasasukuze sizokhuluma mina bengifuna ukuhlala nawe kanje bengekho abanye abantu nilibonile mbukela lapho ngasekhaya udaba labo kabanzi beyibikala noma-ke ulo namhlanje libe nomsindo kwaneyixakaxaka kwakuningi kwenzeka okungakayanga nansi-ke into besiye kubhuti ukuyobuzisisa ngomalume ka-owami osenesikhathi eside anyamalala uma senyamalele senonyaka wonke engafunwa umuntu noma engatholakali kodwa kutholakala ukuthi ikhadi lakhe lomholo ngoba umuntu ohola imali kahulumeni ngesimo sokuthi uphazamisekile kancane so waseke ikhadi lakhe sathola ukuthi
lihlala kulobhuti okuuye besiye kuye namhlanje siyofuna ukwazi ukuthi bhuti uhlala kanjani negadi lo muntu eningamcingi noma ningamazi ukuthi ukuphi na ubhuti ke wavuka nje bomvu wagcina kuphoqa ukuthi akwenzeke ngendlela okwenzeke ngayo kwanomsindo inkinga enkulu ke mphakathi enifika niyenze noma South Africa enifika niyenze nifike nenza amacala nenza ukona okuthile ukuthi uma sekufika abantu abafana nathi njengoSteteleko bese niyasilwisa nifuna ukusibeka isandla nimbonela ubhuti esho ukungiqeda efuna ukungibeka isandla noma kunye kungathathekanga kahle kodwa abafowethu engihamba nabo benza isiqiniseko sokuthi akathinteke uSteteleko ngoba lolu hlelo salwenzela ukuthi nikwazi ukusizakala kungabi bikho umuntu noma sigwema lento yengxabano engcine nibulalana izinto ezincane kangaka sasisithi sinisungulele lolu hlelo kuyinkinga ke uma seniyibona ninamandla amakhulu bese nibona ukuthi nilo nentokazi ngoba ingakwazi ukuyiphendulela yona uma sekuba abafowethu sebayivikela senibona ngathi ke sinamandla kakhulu noma sisengempi kanti akusiyikho kodwa ke angizukulukhuluma kakhulu udaba lwala namhlanje ngoba niyibonele nani obhuti inhloso yabo bekukwenza inzuzo ngeSteteleko Media ukuthi sasifikile sakhuluma nobhuti wavuma futhi ukusilalela emva kwesikhathi sekade kunomsindo egcineni usethi Steteleko ngoba manje sewuvezele ludaba kulabo abantu abasemphakathini abangihloniphayo yiba khona okuthile phela ongitshontshozela ngakho ukuze ngikudedele nethimba lakho nikwazi ukuhamba ngoba lo mphakathi uyangithemba angazi ke mina ukuthi uligqiba kanjani ihlazo noma uligqiba kanjani iphutho lenzile bese uma egameni lokuthi wena umphakathi uyakuhlonipha kanti umphakathi akumele yini ukuhloniphe ngezenzo zakhe ezinhle ozenzile hayi ezibhlungu noma ezilimaza abanye abantu ozenzile inkinga ukuthi abantu bathatha iadvantage kubantu abangakwazi ukuzikhulumela bese kugcineni uma sekukhona oyedwa osukumayo othi ngicela ukumkhulumela lo muntu bese kuba inkinga kodwa ke angikho lapho nilibonile udaba lwanamhlanje nawubona umsindo ngendlela obeyiyo angeke futhi ngakhuluma kakhulu kwenzekile sagcina sikwazile ukuphuma nakho sikhona siyaphila uma unenkinga lapho ngasekhaya shona ku Facebook ungene kwi-page lethu ungene ku-inbox ubhala udaba lwakho bese ushiya inamba noma nisibhalele kule namba esihlezi siyishiya la phansi sengikhathele ile mbuzo enihlezi niyibuza ukuthi simthola kanjani uSteteleko sengishilo ngathi Facebook page noma ile namba ela ezansi musani kusibhaza phela hawu ucall back nama miss call uma ushayela inamba kaSteteleko shaya ngqo musu ukubhaza akekho umuntu ozobuyela kuwe ngoba nibaningi siyafisa ukunisiza kodwa umusu usibhaza uthi asikulandelele kanjani kuumuntu onenkinga na uma uqala ungena epage lethu iSteteleko Media kwi-channel yethu la ku YouTube chofoza subscribe ngishaya izandla ngiyanconcoza ukuthi sesiuhlanganisile u50k wama subscribers sesishoda ngomunye u50 ukuze sikwazi ukuyothola le yandondo etholwa yiwo wonke umuntu osehlanganise 100k wama subscribers mina Steteleko Ntokazi kwaNdlovu sengisho njalo ngithi cishe sangaphuma lamonti beyibone ngathi banamandla kakhulu kodwa ngithi ngibonga abafethu engihamba nabo ukuhlezi bengiqapha noma ngabe inkinga zingakanani ngithi umnandi sowubona ubhlungu sala kahle asibonaneni futhi ngokuzayo.